Bafowethu ngeke nikholwe nanguwelile emchunu ekhala ngobutatata bokwakhuzane umfoka Mpungose. Uthi ke utatazela kangaka utatazeliswa ke igcokama ke ilisha njengoba ke lizokhipha ke lengoma ke lapha na ke ishepisi ke ejezini. Hayi ke angifuni ukuthi uzwe ngami kodwa ke ukhona welile emchunu la azikhulumela khona ke ozoyizwela khona ke ukuthi ke uthini ke mesho kanje kukhuzane ke umfoka Mpungose. Bafowethu ningakhohleka ukusubscribe ke niphinde ke nilike ke lama video ke enginenzela wona ukuze ke mengifake ezinye ke niyithola ke njengoba ke zinjalo. Thokozela nanguwelile emchunu. Imgodakaza iphendule imessage yami. Akaze jonga iqake ngokuthi angizaphendula. Hayish. Yamaze nami ugodu namamuthi. Uthi lezi insuku uvukekile. Kwazi sephila naye album yembani yakhe. Uyatatazela. Hlale tatazela nje lo. Hayi ngeke. Kodi hayi. Feze uyaqaqazela. My. Hawu. Ukhona nje utatazela ishepisi, umhlangano uyiswa nje ishepisi. Akaphendula. Bayishinganise endleleni phela, bayixhafuza abantu. Singanaki simfake eJuly. Hayi, ewa nebhanoyi lo yanga. Ukutatazela kwa. Watatazelani kangaka lo mfana kade yena?